Bafowethu ngifuna ukisho lento. Ikhona impilo ngaphandle kwesigubhu. Abantu abadala bakhona bafowethu, abantu abadala bayaphila. Uma kuphela ithongo lakho lizohambisana nento eyisithunywa, umsebenzi uzobonakala. Bafowethu ningofakazi. Intatheli yami ibonile na imali khona. Ingene nje phambi kwabo bekhona bafikile manje abantu bashiya na imali bayibona na indlalekile phansi batshengise nje khehla babukela ungabi nalo uvalo akho sigubhu la ekhaya. La ekhaya sisebenza ngedlozi nangesithunywa kuphela. So njengoba sisebenza umsebenzi uyabonakala. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayazazi inqola zami zomlilo igcwele yonke indawo zikhona ngaphandle. Ngisebenza ngesithunywa bafowethu nangedlozi kuphela umsebenzi wami uhlanzekile ufana nendawo engikuyona njengoba nami ngihlanzekile. So ingakho ke umsebenzi uphakame kangaka ingoba ngenza isiqiniseko sokuthi ngiyawulungisa umsamo wami, ngiyayilungisa indumbe yami, futhi ngenza sho ukuthi idlozi lakithi ngiyalihlonipha. Idlozi bafowethu liyahlonishwa. Lihlonishwa kakhulu idlozi. Idlozi meke waluza iconfidence yokwelehluka yokuhlonipha idlozi angeke uzukwazi ukuthi likusebenzele. Ngoba ukuze idlozi likusebenzele kufanele wena aqala ukwazi ukuhlonipha. So bafowethu okunye lokho okuyiproof yokuthi inkonjane yenkosi iyasho bafowethu ungasebenza zisakhona izinyanga ezisakwazi ukusebenza ngokwethongo nangokuphila kwabantu ngendlela eqondile. Umsebenzi lo ovezayo ukuthi no asilambile asilambile ekhehla asilambile ukuthi nje umsebenzi siwenza ngendlela. Kunento ke engayitshelwa elinye lamakhehlami engingakaze ngikutshele yona khehla. Zifikile izinto kwinkonjane yenkosi zayihlupha ngoba phela bafowethu edlozini kuyahlusheka. Kunabantu abazofika kuwena bakushaya ngezinto bakwenze konke. Kodwa lingifundise one thing. Ukuthi edlozini awukakabi inyanga mongakaze uhlushwa abanye abantu. Mongakaze uhlushwe kuthi uthwele. Mongakaze uhlushwe abantu bekhuluma yonke into embi ngegama lakho. Mhlazane kwakhona abantu abakhuluma kabi ngawe uyobusa uyinyanga ngempela noma uzobusa uphakame entweni yakho yokwelapha. So nami ngiphakeme kangaka ingoba umuntu owaye ngifundisa engipheka ngokwemithi engipheka ngako yonke into eyayiqondene nami wangitshela into eyodwa wathi inkonjane wena ngifuna ugijime izizwe zonke undize kusukela enyakatho uze uyofika le entshonalanga. Ingakho ke namhlanje inkonjane yenkosi isebenza ivunywa mihla namalanga ngapha nangapha ingoba yonke into eyenzayo iyenzela ukuphila kwabantu ayizenzeli yona. Ngoba abantu abaningi sebezenzela bona. Abantu abaningi sebecabanga ukuthi ukuze mina ngikwazi ukuphila kufanele mina ngiyiphilise mina nokuthi umuntu ukuthi uyayithola usizo lidinga noma akathola nginandaba kodwa mengena imali. Kanti bafowethu ukwelapha kulele kuthenini abantu obelaphayo basizakala kangakanani. Uma abantu obelaphayo bengasizakali which means nawe angeke uzuyithola into oyifunayo, ngeke idlozi likuphakamisa. Idlozi lakithi lingiphakamise ngoba nakho abantu engibalaphayo bayasizakala. Nawe ke ngifuna ukuthi nabanye omakhosi abaseza ngemumva abaseza emva kwami nase befuna ukukhuphuka abanezifiso zokuthi babe kuleli izinga engikulona ngimncane ngimngaka. Bafowethu ukwelapha kulele kubantu basizayo. Wanti wanenqwaba yabantu basizayo. Ingale nkathi wena oyophakama ngayidlozi lakho lilele kuthenini labantu bayasizakala yini. Ngale kwalokho nje angeke uzube nalutho uma wena ubheka ukuthi mina kufanele ngithola imali. Yonke into esiyenza la ekhaya sibheka ukuthi kufanele kusizakala umuntu ukuze lo muntu ezophuma atshela omunye nomunye atshela omunye nomunye atshela omunye sizogcina sesispreadeka siza lokho ungamnako ngekho. Bafowethu inyanga zinenkinga eyodwa. Zibheka abantu abasezayo bakhohlwa osekhona. Kanti kubalekile ukubheka lo muntu osekhona manje. Usebenze lo muntu osekhona ulwela ukuthi lo khona akaphile ukuze yena ezokwazi ukulandela laba bangekho. Ingakho umnyanga sebaba ibhizinisi ingoba sesabheka abantu abangekho sakhohlwa abakhona. Kanti bafowethu asisebenza umuntu osuke khona ngaleso sikhathi endumbeni ukuze umnyanga bethu buzophakama. Ngiyabonga.